UKHALELWE ngamasongo kaSigonyela owesilisa waseHimmville eMgungundlovu osolwa ngokubulala indodana yakhe akayibulalele ukushaya ivale IWorsii ebekade eseFrijini. Sanibonani nginibingelele nginamkelele channel emaswiti mina production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ungenzele iqiniso lokuthi awuchofa subscribe uma uqeda ukubona le video ushaya like bese ke wenza isiqiniseko sokuthi uyakhomenta lo daba namhlanje. UKHALELWE ngamasongo kaSigonyela owesilisa waseHimmville eMgungundlovu osolwa ngokubulala indodana yakhe ebulalela ukuqeda okanye ukushaya ivale IWorsii ebekade ke eseFrijini. UMnuz Bhekinkosi Mchunu oneminyaka engu-39 waseHimmville eMgungundlovu ulandwe ke ngamaphoyisa kuleli viki, kanti namuhla kulindeleke ukuthi ke afake isicelo sebhili enkantolo yemantshi eseMgungundlovu. UNtando Mchunu oneminyaka engu-22 oyindodana kaBhekinkosi Mchunu kuthiwa ke uthe mayefika endlini ke evula ifriji ethi qala hawu nali IWorsii limbhekile licebise amehlo, naye waselibheka lambheka wasithi hayi kulungile ngiyakuthatha ke IWorsii wabeke selidonsa ke efrijini. Wenza lokho nje uyise ke uyambuka ke lapha mayembhekile uyise uyasho ukuthi hayi mhlawumbe umfana uzophumula, cha umfana lutho ukuphumula, wayedonsa ke umfana IWorsii wafika wayigaxa ke wayirola kanje epanini ke eyihlohlozisa ke okuyinto ke eyanenga uyise ke lapho khona asukuma khona abuza mfana hawu wayeqeda yonke IWorsii yami kwenze njani na? Kwase ke sekusuka ke ingxabano ke khona manjalo uyise ke kuthiwa ke wayimshanga yonke into ekhona endlini, imshanga ispoon, imshanga imfologo, imshanga yonke into ekhona, kangangokuthi ke waze wamgconisela ngoplastic oshisayo emzimbeni wakhe wonke. Umzimba wakhe wawukade ugcwele amanxeba, ugcwele igazi, kangangokuthi amaphoyisa athi mayifika emfica ke elele esofeni esishonile, amfica ke nosofa lele kuwona wawukade ke ugcwele igazi esandleni, kungathi ke wayekade ke ephethe utshumethu okusolakala ngathi wayekade kwazwa ngawo esiphongweni enengozi esabisayo, ingozi engekhona nokuthi ke ngize ngiveze la emafonini. Amaphoyisa ke amthathile kuleli sonto uBhekinkosi Mchunu, namhlanje kulindeleke ukuthi ke afake isicelo sebhili enkantolo yemantshi eseMgungundlovu. Nganza kwethu kumanje na kwamina nje angizazi ukuthi ngizizwe kanjani ngalolu daba, ukuthi kumele ngisole lo ongasekho emhlabeni ukuthi uyiqedeleni IWorsii kaba kwakhe efrijini, noma ngisole ubaba ukuthi singaze akhethe ukubulala ingane yakhe ngenxa nje yeWorsii esefrijini. Ubodla ke ubhekeke lapho ke mawukuthi ke awuyithengi ke IWorsii. Ngane kwethu ngiyafisa ke ukuzwa ke ukuphawula kwakho ke lolu daba namhlanje. Sihlangane la kuma comments ke nami ngizosiqiniseka ukuthi ungaphendula lonke ke ama comments alolu daba namhlanje, kanti ke futhi ke ungenzele iqiniso ngokuthi ke ucofe usubscribe. Ngiyabonga.